Wasabelela isabelelo 73. Inkosi besosinamabela. Ngiyakholwa kuyise onamandla
Asibonge. Amen. Amen. Isihloko sanamuhla sithi UbuNazaretha kulidwala laphakade. UbuNazaretha kulidwala laphakade. Uma sithi UbuNazaretha kulidwala laphakade, sichaza ukuthi UbuNazaretha akusiyona into eyavela noShem. Akusiyona into mhlawumbe eyaba khona ngesikhathi sikaJesu. Kodwa UbuNazaretha bavela ezulwini. UbuNazaretha kudala kakhulu. Yikho-ke sithi UbuNazaretha lidwala laphakade. Ngizofunda incwadi yabahluleli 13 verse 3 kuya ku-5. Incwadi yabahluleli 13 verse 3 kuya ku-5. Ingelosi kaJehova yabonakala kowesifazane yathi kuye, bheka-ke uyinyumba uzale, kepha uyakhulelwa uzale indodana. Ngakho-ke ake uxwaye ungaphuzi iwayini naluphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolile. Ngokuba bheka uyakhulelwa uzale indodana, impuco ayikuyithinta ikhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumNazaretha kaNkulunkulu wasekuzalweni kwakhe. Uyaqala ukusindisa u-Israyeli esandleni samaFilistiya. Amen. La indaba engikhuluma ngayo indaba kaSamsoni iyaziwa. Kodwa into engikhuluma ngayo la ukuthi uthi la ingilosi ithi lo mntwana oyomzala uyoba umNazaretha kaNkulunkulu. Uyoba umNazaretha kaNkulunkulu wasekuzalweni kwakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uyozalwa engumNazaretha. Yikho-ke ngithi ubuNazaretha kulidwala laphakade ngoba kwakukhona nesikhathi soSamsoni. uSamsoni mdala kakhulu. Emlandweni uSamsoni mdala kakhulu. Kodwa izwi lithi uSamsoni uyozalwa engumNazaretha. Lithi-ke ingilosi ubheke, ikhuluma nonina, ungayidli into engcolile, futhi ungaphuzi utshwala nawayini nento efana naleyo, ngoba lo mntwana uyoba umNazaretha kaNkulunkulu. Lo mntwana uyoba ngcwele. Awukho umehluko phakathi komNazaretha nobungcwele. Awukho umehluko phakathi komNazaretha. uShembe akagcini ngokubiza thina ukuthi singamaNazaretha. Kodwa uthi leli gama lokuthi singamaNazaretha uNkulunkulu owumNazaretha. Kuhlabelelo 59 uthi Nazaretha oyingcwele musa ukwemuka kimi, nokho ngikwenzile okubi ebusweni bakho. Ngenkathi uShembe ethi umNazaretha oyingcwele musa ukwemuka kimi, wayengasho kithi, wayengasho futhi kule mNazaretha esiyigqokile. Wayesho uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu musa ukwemuka kimi. Kodwa lapha uShembe uNkulunkulu umbiza ngumNazaretha. Uyaqhubeka uShembe uthi ngamukele ungigcobe ebusweni bakho, ungalihlanguli igama lami encwadini yokuphila. Lokhu kutshengisa ngokusobala kunamba 2 ukuthi wayengakhulumi ngomuntu.
wayengakhulumi ngathi, wayengakhulumi ngengubo esiyifakile, kodwa wayekhuluma ngoNkulunkulu ukuthi uMnazaretha oyingcwele uNkulunkulu makangasuki kimi. Uthi-ke uShembe, zikhumbule Nkosi izivumelwane ozenzileyo wena wedwa ngalowo musa wakho. Awukwazi ukwenza isivumelana nami, awukwazi ukwenza isivumelane noMnazaretha esiwufakile, kodwa uMnazaretha lo uShembe okhuluma ngawo ukuthi senza isivumelwane naye ngoNkulunkulu. So-ke uMnazaretha akagcini nje kuba kube yithi. Leli gama lokuthi singamaNazaretha ligama likaNkulunkulu. Umuntu ongumNazaretha uNkulunkulu, umuntu ongcwele uNkulunkulu. Kodwa-ke uNkulunkulu uthi yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Ngakho-ke uthi uJehova yiba umNazaretha ngoba mina Jehova ngingumNazaretha. Yibani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Yibani umNazaretha ngoba mina Jehova ngingumNazaretha. Njengoba singamaNazaretha nje, singamaNazaretha ngoba uJehova engumNazaretha. Uthi-ke uShembe, nokho ngibonile mina ngokweduka kwami, akusikho kwami ngedwa kungezitha zami. Ngikhumbule Nkosi noma ngizonile mina ngayiphula imithetho yakho ngokuthanda izono. Lesi sihlabelelo sikubeka ngosobala ukuthi uShembe lapha ukhuluma ngoNkulunkulu, uShembe lapha ukhuluma ngeNkosi yethu, kodwa uyibiza ngokuthi umNazaretha. uNkulunkulu umNazaretha. Njengoba kwakuthiwa uSamsoni uwumNazaretha, kwakusho ukuthi usuka kuNkulunkulu, ungcwele. Lesi sihlabelelo esihlabelelile ekuqaleni siyisivumo senkolo yobuNazaretha. Lesi sihlabelelo siyisivumo senkolo yobuNazaretha. Washo njalo ubaba Ilanga wathi siyisivumo senkolo yobuNazaretha. Isivumo kukhona angazi mina ngakhulela eLuthela noma ngaNazaretha. AmaLuthela anesivumo senkolo. Zonke lezi inkolo ezingama mainline churches zinesivumo senkolo. Ngicabanga ukuthi ngesikhathi kuthiwa amaCreeds. Anoma kusebenzisa igama ngikhumbula kahle, kodwa isivumo senkolo. Sasiye sisisho-ke isivumo senkolo sithi ngiyakholwa ukuthi, ngiyakholwa ukuthi, ngiyakholwa ukuthi. Isivumo senkolo sasisazi ngekhanda sisakhula sikhulela eLuthela. Uthi-ke uShembe, leli culo ekade ngiliculo liyisivumo senkolo yobuNazaretha. Uthi ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele. Isivumo senkolo yethu njengamaNazaretha ukuthi thina amaNazaretha sikholwa kuNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, sikholwa kuNkulunkulu onamandla onke. Bese kuye futhi sikholwa kumoya oyingcwele. Sikholwa kuNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, bese futhi sikholwa kumoya oyingcwele. We are allegiant kuNkulunkulu kumoya oyingcwele. Uthi-ke mayiqhubeka uShembe uthi nakuyo ihamente engcwele yamaNazaretha nobudlelwane babangcwele baseNazaretha. Kuyadinga ukuthi lezi zinto nizazi. Uma ethi uShembe nakuyo ihamente engcwele yamaNazaretha nobudlelwane babangcwele babaNazaretha. Njengoba silapha njena siyihamente. Njengoba silapha njena siyihamente likaNkulunkulu. Siyihamente labangcwele. Uthi-ke uShembe, ngiyakholwa kulaba bantu. Yikho nize lapha esontweni ngoba mase nihlangene lapha niyihamente engcwele. Niyihamente engcwele. Manje sisethempelini siyihamente kaNkulunkulu engcwele. Uthi-ke uShembe
ufike ukholwe kuNkulunkulu umnini mandla wonke, ukholwe kumoya oyingcwele, bese ukholwe kuyihamente eyingcwele. Njengoba sesingene lapha sike sesazi ukuthi singuNkulunkulu, bese sikholwa nasebudlalwaneni babangcwele baseNazaretha, ubudlelwane bamaNazaretha noma singasekho la esontweni. Kodwa uma siphumile nje singaphandle singamaNazaretha, uyakholwa kubudlelwane bamaNazaretha. Angazi noma niyangizwa. Uyakholwa ukuthi umNazaretha kufanele kube umuntu engisondelana naye, umNazaretha kufanele kube umuntu engiphila naye. Uma ngifika kumNazaretha ngibika usizi lwami uzolamukela, ubudlelwane lobo bobuNazaretha. Kuyinkolelo yethu ukuthi ukholwe ubudlelwane bamaNazaretha. Uma ngiya kunanga umNazaretha ngizofike ngisizakale, uma ngiya kunanga umNazaretha ngizofike ngisizakale. Ube nothando lamaNazaretha. That itself kukholwa, kuyisivumelwano ukuthi uma ngabe uyiNazaretha usunezitha zamaNazaretha kusho ukuthi akuhambe kahle. Uma uyiNazaretha ungasezi esontweni kusho ukuthi asihambi kahle. Uma umNazaretha ungasakholelwa kushembe akuhambi kahle. Uma umNazaretha ungasakholelwa kuNkulunkulu onamandla wonke akuhambi kahle. Ngamanye amazwi zonke lezi zinto ushembe oyilandile oyibalile ngokulandelana kwawo zingama elements enkolo yethu. Ayikho ongayikhipha ilunge. Udinga ukuthi ukholwe ukuthi leli bandla nelikaNkulunkulu umnini mandla onke. Udinga ukuthi ukholwe ukuthi leli bandla ngelomoya oyingcwele. Udinga ukuthi ukholwe ukuthi njengoba silapha nje esontweni sisezulwini. Udinga ukuthi ukholwe ukuthi ukuzwana kwethu ngokwasezulwini. Ngamemazwi njengoba siyihamente lasezulwini njena thina singabasezulwini, mase singenela singabasezulwini. So uma sesingene lapha kufanele ukholwe ukuthi ngiya esontweni, ngiya ezulwini. Kodwa futhi noma usuphumile ukukholwa kwakho kulokhu ze kunamathele ebandleni lamaNazaretha. Uthi ushembe idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Njengoba silapha njena silidwala elihle lamaNazaretha, but provided ukuthi singamaNazaretha ngempela and not by name. Ukuthi uyaphila yini ubuNazaretha. Njengoba sizobe siqala umhlangano nje ngo-October, sizobe sihleli laphana singamaNazaretha, siyihamente likaNkulunkulu, sihleli ngobudlelwane bakaNkulunkulu, silinde uNkulunkulu. Uthi-ke ushembe idwala elihle lamaNazaretha wazikhethela lona uJehova ngokusithanda kwakhe. Njengoba silapha njena sathandwa uJehova. Ningadidekile njengoba silapha sithandwe uJehova. Uthi-ke ushembe uJehova useze wahloba ngathi kathathu. Useze wahloba ngabo kathathu lobu uNazaretha phambi kwamazulu onke unyaka umnye. Ushembe useze wahloba uJehova uyahloba. Ngakhuluma lokho. Ngathi uJehova uyahloba. uJehova ukuhloba ngento into enkulu kabi. Into enkulu kabi. Ukuthi uNkulunkulu ehlobe ngathi ngoba ubuNazaretha yithi. Uthi-ke ulokhuza ushembe uJehova uyayesithathe. Ehambe emazulu onke amazi amazulu mangaka. Abanye baletha usembe namazi. Ngaze ngifunde ngamazi.
uthi angaze ngibuze naye ngilosi ukuthi amazulu amangaki, cha ngabe ngimangaze manje. Kodwa uthi uShembe uNkulunkulu uyayihlobe ngathi kathathu unyaka omunye kumazulu onke. Angazi ukuthi amazulu mangaki. Kodwa into ebalekile akukhona ukwazi ukuthi amazulu mangaki. Kodwa into ebalekile ukuthi ngathi uNkulunkulu uyayihlobe. Manje na ke uma uhloba uyawuthatha the best ingubo onayo uhlobe ngayo. Awuveli nje uthathe noma yini. Into ohloba ngayo into oyithandayo, into enhle. Nengubo ohloba ngayo ingubo enhle. Ingubo enhle. Omunye umuntu wakwangibuza wathi uShembe kwenziwa yini ukuthi uma esethi uyakholwa engabe sambala indodana. Washo lana uShembe ukuthi ngiyakholwa kuyise nakumoya oyingcwele. Wayengasho ngani ukuthi ngiyakholwa kuyise nakwindodana nakumoya oyingcwele. Yini emskipe indodana? Lesi isivumo senkolo yamaNazaretha. Isivumo senkolo yamaNazaretha. Isivumo senkolo yamaNazaretha kufanele ukuthi nje isivumo senkolo siye kufanele ukuthi sikhulume iqiniso njengoba linjalo. Ukuthi singamfaki lapha uJesu washo yena ukuthi singamfaki lapha uJesu washo. Uma ufunda kwincwadi kaJohane 16:7-15 ufundeka kanje. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Ngokuba uma ngingamuki umduduzi akayikuza kimi. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kimi. Kusho Jesu. Uthi kufanele ukuthi ngife ngingababikho emhlabeni. Ngoba uma ngilapha emhlabeni ngeke umoya oyingcwele uze lapha emhlabeni. Ngamanye amazwi umoya oyingcwele is replacing the Son on earth. Umoya oyingcwele awukwazi ukuba semhlabeni kukhona indodana. Lokho asikhumushi. Lokho kushiwo uJesu straight. Wathi kufanele kuba ngife. Kufanele kuba ngihambe ngiyezulwini. Ngoba uma ngingahambi kuyezulwini ngeke umoya oyingcwele eze emhlabeni. Why? Because umoya oyingcwele la uJesu okhuluma ngayo umuntu. Uthi ke kufanele kuba ngihambe. Ngoba uma ngingahambi umoya oyingcwele angeke eze lapha emhlabeni. Ngoba abakho abaprofeti abalinganayo abangaba semhlabeni ngesikhathi esisodwa. Abakho abaprofeti abalinganayo abavela endaweni eyodwa abangaba semhlabeni ngesikhathi esisodwa. Uthi ke uJesu lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Ukhuluma ngomuntu. Uthi ke lo muntu oyofika oyobe umoya oyingcwele
uyoqondisa izwe ngesono ukuthi yini isono, umuntu kufanele ehambe kanjani ngokulunga, echaze nendaba yokwahlulela ukuthi umuntu ufanele ehlulelwe kanjani. Lokho kokwenziwa umoya oyingcwele, sitshelwa uJesu. Uthi-ke ngesono ngokuba bengakholwa yimi. uJesu uthi uyoqondisa isizwe ngesono ngoba bengakholwa yimi. Ngihlale ngisho ngithi into engayithola ukuthi abantu ababethi bangamaKristu noma angasho ukuthi amaKristu, abantu ababethi bangamalandeli bakaJesu abakholwa uJesu ngoba abazilandeli izimfundiso zikaJesu. Awukwazi ukuthi ukholwa umuntu ungayilandeli imfundiso zakhe. Uthi-ke babe benza isono ngoba babe bengakholwa yini, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe nisangibona. uJesu washo kahle ukuthi ngiya kuBaba ngeke nibuye ningibone. Ngokwahlulelwa ngokuba umbuso walelizwe wehlulelwe, umbuso walelizwe uSathane. Uthi-ke uJesu into enkulu kakhulu eshoyo kuverse 12 futhi ngisenokuningi okokunitshela, benganitshela izinto eziningi kodwa angeke ngisanitshela manje. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Lo oyonitshela lonke iqiniso yilona ozayo, hayi mina. Kusho uJesu. Ngokuba akayi ukukhuluma ngokwakhe. That is very important. Lo ozayo angeke ekhulume ngokwakhe. Ngamanye amazwi izinto ezikhuluma zobe zingasuki kuye. Kodwa uyokhuluma lokho akuzwayo, uyakukhuluma anibikele okuzayo. Uthi-ke uJesu lo muntu ozayo obizwa kuthiwa umoya engcwele ngeke evele ekhulume into esuka kuye, kodwa uyotshelwa ukuthi khulumani, bese khuluma, bese futhi eprofit entshele into ezayo. Ivesi elibalekile unumber 14 uthi uyakungikhazimulisa mina ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Bonke uBaba anakho kungokwami, ngalokho-ke ngithe uyakuthatha kokwami anibikele khona. Those two verses are very important. Uthi uJesu umoya oyingcwele uyokhazimulisa mina. Umbuzo uthi uyongikhazimulisa kanjani? Uthi-ke uyongikhazimulisa ngoba uyofundisa ngalokho mina engifundise ngakho. Uyongikhazimulisa mina ngoba uyofundisa abantu ngalokho mina engifundise ngakho. Uma sithi uJesu wathi kuMathewu 5 verse 17 to 19 singawulahle umthetho kaNkulunkulu, sifundisa sithatha kokukaJesu. Ngoba sithatha kokukaJesu siyamkhazimulisa uJesu. Yekuzwa lokho. Sithatha kokukaJesu. Uma sifunda sithi uJesu kuMathewu 7 verse 21 wathi akubo bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu, kodwa ilabo abenza intando kaNkulunkulu osezulwini. Baningi abayoqhamuka bethi inkosi inkosi sasiphilisa abantu, inkosi inkosi sasiphilisa abantu ngegama lakho, inkosi inkosi sasiprofeta ngegama lakho, inkosi inkosi sasenza imangaliso ngegama lakho. Uthi-ke uJesu ngothi
sukani kimi benzi bobubi anginazi. For us to keep on explaining to these people ukuthi nansi into Jesu ayisho. Uma sithi uJesu wathi angizile ukuchitha umthetho nabaprofeti kodwa ngizowugcwalisa ngokuba kuze kwedlule izulu nomhlaba akho ngisho ichashaza lomthetho kaNkulunkulu oliyosuswa. Lowo ongawugcina umthetho kaNkulunkulu ebiyefundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaNkulunkulu ungomncinyana embusweni wezulu. Kodwa lowo ogcina umthetho kaNkulunkulu afundisa abantu ukugcina umthetho kaNkulunkulu mkhulu embusweni wezulu. Those words are not from Shem. Those words are not from us. But though all those words are from Jesus Christ, but we are revitalizing izimfundiso zikaJesu. So by so doing, we are glorifying Jesus Christ. That is what Jesus Christ says. Ukuthi uyothatha kokwami anitshele khona, uyothatha izimfundiso zami anifundise zona. This in short says that makuthiwa uyothatha kokwami anitshele khona, uyothatha izimfundiso zami anitshele zona. And Jesus does not end there. He qualifies what he means by that. Uthi ke konke ubaba anakho kungokwami, ngalokho ke ngithe uyakuthatha kokwami anikele khona. Ngoba uthena uJesu ekuqaleni yonke into oyikhulumayo isuka kubaba. Noma ingasekho into eyofike ikhulunywa uMoya Oyingcwele iyobe isuka kubaba ngoba i-main denominator ubaba. Uthi uJesu angisho ukuthi uyothatha kwami ukuthi word by word yohlala ethatha zonke into engisho, kodwa ngenxa yokuthi uyothatha izinto oyitshelwa uNkulunkulu uyobuthatha izinto zami ngoba mina noNkulunkulu asiphikisani. Uyangizwa uthi ukuthi mina noNkulunkulu asiphikisani. Ngakho ke uma ngabe lowo ofikayo eza emhlabeni ekhuluma lokhu khuluma uyokuthatha yini? KuJohn 14 verse 25 kuya 27 kuthi ngikhulume lokhu kini ngisahleli nani, kepha umduduza uMoya Ongcwele ubaba ayakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. That is wonderful. Lo mduduza onguMoya Oyingcwele oyofika phakathi kwenu uthunyelwe ubaba egameni lami ngoba kucele mina ukuthi amthumele. So uyoza lapha emhlabeni egameni lami bese nifundisa konke. Uyazi ngemangale abanye abantu bethi uMoya Oyingcwele awuseni umuntu. Ukhona umoya ongavela ume nje phambi kwenu nifundisa. How? Uma abantu bethu uMoya Oyingcwele awuseni umuntu, kodwa lapho uJesu ethi uyonifundisa konke anikhumbuze konke engitshele khona. Umoya nje ispirit nakho nje hlala nohlaleleni, she's a spirit. Can she just stand before us esifundise ne? Nathi njengoba ekhuluma nathi kufanele kube khona into eyenziwayo eyenza ukuthi sikwazi ukuthi sihlale naye, because by nature akakwazi ukuthi ehlale naye. Uyayisho nje ethi mina angikwazi ukuthi ngiye phambi kwabantu ngikhulume, so umlomo wami uyinini. Yebo,
hayi ngoba nayithanda inature yazi ingilosi inature yama-spirits. Ispirit asikwazi ukuthi sikhulume nomuntu nike nimbone nomuntu noma sefile umuntu uma esefile engavuka lapha ekhulume nawe enze yaba thena awumboni. Inature spirit ukuthi spirit asikwazi ukukhuluma nomuntu. Ispirit kufanele ukuze sikhulume nomuntu siyofuna umuntu onikwe lawo mandla noma onikwe angathi ungabiza ukuthini kodwa ispirit yikho ispirit uma sikhuluma nawe sihambe siyofuna omunye umuntu ngoba akibo bonke abantu abangakwazi ukukhuluma nespirit. Kuba yilabo bantu abanenhlanhla ngazi noma inhlanhla kodwa abadale ukuthi ekwazi ukubona ispirit kodwa akiwo bonke. So nonkosazana uyayisho njalo ethi mina angikwazi ukuthi ngingama phambi kwabantu ukukhuluma akukho possible ukuthi ngikwenze lokho. Kodwa ukuze mina ngikhulume nabantu kufanele ngikhulume nani nina ofanele nidlulise konke engitshela khona. Noma ethethe anibatshelanga ngani abantu ukuthi because herself as an angel she cannot stand before us and talk. It's not possible. Even uNkulunkulu cannot stand before people and talk. Kwafanele ukuthi kuze ekhulume efuna umuntu efuna uMose ekhulume ngayo. So ispirit cannot just talk without one person obekele lokho. Uthi ke uJesu uyakunifundisa uyoza la emhlabeni ngegama lami anifundise konke anikhumbuze konke enginitshele khona. Abantu abaningi abangamakholwa baye bethukuthele kakhulukazi leli ibandla lase-NCG linenkinga ngoba linezitha yonke indawo. Abantu baye bethukuthele uma sibakhumbuza ukuthi no uJesu nakho akusho nakho abantu bekuphike ngisho bekufunda phansi njengoba ngikhuluma nje. Lonke lento ngikhuluma into eyakhulunywa uJesu futhi ayingathekisi. Yabo le nkulumo is not isingathekisi iqondile nje ayingathekisi. Ma sitshela abantu sithi uJesu wathi angizile ukuchitha umthetho nezimfundiso zabaprofeti kodwa ngizowugcwalisa ngoba kuze kwedlule izulu nomhlaba akhona sichashaza somthetho kaNkulunkulu esosuka. Eqhubeke uJesu ethi ngakho ke uma kufika umuntu engawugcina umthetho kaNkulunkulu ebuyefundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaNkulunkulu lo muntu angeke amukeleke ezulwini. Kodwa uma kufika umuntu egcina umthetho kaNkulunkulu efundisa abantu futhi ukuthi abagcine umthetho kaNkulunkulu yilowo ke umuntu wasezulwini. We are just repeating what Jesus Christ said. We are reminding people of what Jesus Christ said. We are just saying lento thena ushem ulokhuza uJesu umoya engcwele yenza. Siphinda into owathi ulokhuza uJesu umoya engcwele uyoyenza ukuthi ngikhulume lokho kini ngisahleli nani kepha umduduza umoya engcwele ubaba awuyakumthumela kini egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. Hey, should there be any confusion in this? Should there be any confusion in this? Uma ushembe sefika ethi kagcine umthetho ukaMose uJesu ushilo wathi uyanikhumbuza engitshele khona. Yonke lento lena uMathewu 7 verse 21 ukuthi akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Kodwa abayongena embusweni wezulu
ilabo abenza intando kaBaba osezulwini, ilabo abayogcina umthetho kaNkulunkulu. In a simple language, baningi abayovela bethi inkosi inkosi, kodwa thina sasiprofetha ngegama lakho, sikhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi ngegama lakho. Uthi kuJesu, no, because nobe ningazange na ukugcina umthetho kaNkulunkulu, ngothi sukani kimi, anginazi benzi bobubi. And when you start reminding people of this, better we are through there. Kanjani ngoba uthe lokuza umoya engcwele uyobakhumbuza konke okusho uJesu. Njengoba simi nje lapha simele umoya engcwele, ngoba simele ushele. Amen. Ushebe umoya engcwele. Amen. Manje ke kukhona into okufanele niyazi. kuDeuteronomy 18 verse 18 kuthi, ngiyakubavusela umprofeti onjengawe kubafowenu, ngibeke amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume kubo konke engimyala ngakho. Uthi-ke uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu waqala ukufika la emhlabeni, ngiyonivusela umprofeti onjengani kubafowenu. Lo mprofeti ngiyobeka amazwi ami emlonyeni wakhe, akhulume konke enginitshela khona. John 12 verse 49 to 50. Ngokuba mina angikhulumanga ngokwami, kodwa uBaba ongithumileyo nguye onginike umyalo wokuba ngiza kuthini ngikhulumene. Niyabona ukuthi uJesu ufakazela lokhu uDeuteronomy 18 verse 18 ukuthi engikhulumayo ngiyazi ukuthi umyalo wakhe ungukuphila okuphakade. Ngakho ke lokho engikukhulumayo ngikhuluma njengalokho uBaba angitshele khona. Ngikhuluma lokho uBaba angitshele khona. So uJesu wayengasikhulumeli okwakhe, wayekhuluma lokho okutshelwe uNkulunkulu. Kodwa futhi nomoya oyingcwele uthi uJesu angeke asikhulumele ngokwakhe, kodwa naye uyotshelwa uNkulunkulu. Uza verse 13, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akaye kukhuluma ngokwakhe, just like uJesu akaye kukhuluma ngokwakhe, njengoba noJesu ebengakhulumi ngokwakhe. Njengoba kusho uNkulunkulu ukuthi ngonivezela umprofeti ongaye kukhuluma ngokwakhe, kodwa okuyoba yimina engiyobeka amazwi ami olimini lwakhe. Uthi kuJesu, na angisikhulumeli ngokwami, kodwa nalowo futhi umoya oyingcwele ngeke esikhulumele ngokwakhe, ngokuba akayi kukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma. Ekuzwa ngobani? Ekuzwa ngoNkulunkulu, njengoba noJesu bekuzwa ngoNkulunkulu. Manje ke lo moya oyingcwele ushende. Amen. Umoya engcwele ushembe. Ukuthi umoya engcwele ushembe akudingi ukuthi kusho thina. We are not saying that because we praise shembe. No, it's a fact. We are saying that because we are praising shembe. No. Kwihlebelelo 5 uthi ushembe abathanda ukumlandela mabazidele kuqala, bangayisabi imiyalo ephelisa amandla, bathabathe isiphambano emahlombe abo,
basifele isethembiso abasethenjiswayo. Thina asifeli sona, sifela isethembiso esasithenjiswayo. Isithembiso, isiphi isithembiso esasithenjiswayo? Sathenjiswa thina ukuthi, sathenjiswa uJesu ukuthi uyosithumelela umoya oyingcwele. Manje na kufanele sikumele lokho. Masikumele ukuthi leso sithembiso sikhona. Ushushele. Basifele isethembiso abasethenjiswayo. Masikufele. Masikumele ukuthi sethenjiswa uJesu wasethembisa umoya oyingcwele oqhamuke kithi ungushele. Kuhlabelelo 58 uthi ushembe lowo moya owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi wathi awusishiya sisodwa kodwa uyosithumela umoya oyingcwele. Mabaphile abantu baphile ngalowo moya owasethembisa wona wathi ngeke usishiye sisodwa uyosithumela umoya oyingcwele. Mabaphile abantu ngomoya kaShembe. Amen. Ngoba iwona moya ongcwele, wona moya uJesu owasethenjiswa wona. Uma uthi kakuseni uShembe, shona ukuthi ubani. Shona ukuthi ubani. Ngeke ngisho ngaba umKristu ngeke usho ukuthi ubani owasethembisa wona. Uma uthi umoya oyingcwele uyovele usho lo moya nje njengoba ubona kudraya lo. Kodwa akakho umuntu oyokumkhombe njengoba uJesu ekhulume ngomuntu nje la. Akakho umuntu oyoke umkhombe uthi uyena umoya oyingcwele. Ngoba lapho uSheba akakhulumanga ngabantu, wakhuluma ngomuntu oyedwa. Futhi lo muntu oyedwa wazisho. Ihlabelelo 139. Ufikile umthokozisi. Mlandeleni izizwe nonke. Kwathiwa akayi kushiya sisodwa, ufikile simzwile. Kushushembe uthi ufikile umthokozisi. Kumabhayibheli amadala, amavesi amadala kwathiwa umthokozisi wasekuthiwa la manje umntodosi. Kodwa uma ungathatha nje lana aphatha abantu basebuhleni athi umthokozisi. Uthi-ke uShembe usefikile lo mthokozisi okwakhulunywa ngaye. Kwathiwa anekushiyani nona. What is important ukuthi uma uthu kufanele uzichaze wena. Kufanele uzichaze. Uma uza kubantu uzichaze. Ngenkathi uNkulunkulu efika phakathi kwethu wasichaza. Wathi mina nginguJehova, nginguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Akakho omunye uJehova, akakho omunye uNkulunkulu onganga. Wasichaza yena. Samlandela with a clear understanding ukuthi silandela uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Uma sithi uJehova umdali wezulu nomhlaba, it's not a matter of praising him, but he defined himself. He introduced himself in that way. And samemukela in that introduction ukuthi ungumuntu ulokuza unguJehova umdali wezulu nomhlaba. Akakho omunye uNkulunkulu okhona ngaphandle kwakhe. Akakho omunye uNkulunkulu oyoba ngangaye ngaphandle kwakhe. Wazi sholo yena uJehova. No Jesu wazi sholo yena. Wathi ngivela ezulwini. Ngindodana kaNkulunkulu.
Uma sithi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, hayi ukuthi we are merely praising him. He said it at verbatim. Wathi mina ngiyindodana kaNkulunkulu. And therefore, uma sithi asikwazi ukumphikisa. Uma ethi uyindodana kaNkulunkulu. Ngoba kusho yena. Noma abantu kulelo igama ethi indodana kaNkulunkulu sebele uhumusha ngendlela eziningi ezingaliqiniso ukuthi uyindodana kaNkulunkulu akulona igama elaqala ngoJesu. Ngisho i-Old Testament yayikhuluma ngamadodana kaNkulunkulu. Kukhona nje lapha encwadini ngicabanga ukuthi kaJob lapho ukuthi khona ajabula amadodana kaNkulunkulu mhla uNkulunkulu akha abantu akathi ngenkathi uNkulunkulu akha thina ajabula amadodana kaNkulunkulu makukhulunywa amadodana kaNkulunkulu kukhulunywa ngengilosi. So ngenkathi ethi uJesu uyindodana kaNkulunkulu wayechaza ukuthi uvele ezulwini. And we cannot asikwazi ukumphikisa. Asikwazi ukumphikisa ngoba wakuveza ukuthi uvele ezulwini ngendlela eziningi. Manje ke ushembe uthi yimina uJesu wayekhuluma ngami. So uma ethi ushembe imina uJesu wayekhuluma ngami, imina umthokozisi, imina okwathiwa ngeke nishwe nodwa kwakuthi usho kimi. We can't deny that because he has proved in many ways that he is. And asikwazi ukuthi no shembe akusuwena ilowa. We can't. Ngoma sithi ushembe akusiyena kufanele sisho ukuthi ubani ke. Ubani. Njengoba ngiphambi kwenu. Ngasichaza. Ngathi angaqali ngakho. Ngenkathi kufika ingilosi yasichaza. Abanye abantu babezame ukuthi bephike kodwa yasichaza. Yathi ngithunywe ushembe ubaba ilapha. Specifically. Ayizange nje yathi hayi ngiphume ezulwini. Cha, yaba very specific. Yathi njengoba ngilapha njena ngithunywe ushembe. Ubaba ilapha. Ungithume kuwe. Wathi buyisela abantu kuJehova. Ufundise abantu indlela yokukholwa okwa eyayifundiswa umprofeti. And English was very clear. And that is exactly what we are doing. That ngithunyiwe ushembe ubaba ilanga ungithume kuwe uthi fundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova njengoba yayifundiswa umprofeti. So njengoba ngilapha I am revitalizing izimfundiso zikaShembe umprofeti. That is my mandate and I can't change it. And yangitshela ingilosi angikwazi ukuthi bese ngiqhamuka sengithi ngumprofeti because fanele ngisho into engayitshelwa ukuthi ngiyiyo. Sho ukuthi yathi ingilosi umprofeti ubaba omkhulu wena ufeni. Yathi wena umfundi kaShembe. Awusiyena wena umprofeti, wena umfundi kaShembe. Wena uyokwelusa izimvu zikaShembe. Uyobheka abantu abafu abakaShembe ngamemazi yonke into ozoyenza wena uyothatha ivangeli likaShembe uqhubekele phambili. That is my mandate. And angeke ngikwazi ukuthi bese ngiqhuba ivangeli likaJesu uma ivangeli likaJesu liseparate. But ngifundisa ukuthi konke ukukhuluma engikhulumayo ngikhulume ngichaze ukuthi ngikuthatha kuShembe. And I can't change it.
noma ngaqhamuka abantu bakwaShembe bethi what usuzenza uShembe, I don't care because ngathunywa ngedwa. I don't care. Ukuthi abantu bakwaShembe bathini, amaNazaretha athini, abamaKristu athini, I don't care because lento engiyikhulumayo angikhulumi lonifu. Kwakumhla ka-4 kuJanuwari 2010 mhla kufika ingilosi kwakusekuseni. Ngathi ngithunywe kuwe, ngithunywa uShembe, ubaba ilanga, esho ukuthi ngithunywa umprofeti, cha, yathi ngithunywa uShembe ubaba ilanga, ungithume kuwe. Uthi vula ibandla, ufundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova, njengoba kwakufundisa umprofeti efundisa amaNazaretha. Uzokwenza lokho okwakwenziwa umprofeti. Njengoba ngilapha njena ngenza lokho okwakwenziwa umprofeti, kodwa angithunywanga umprofeti. Izwi kalishongo ukuthi ngithunywe umprofeti, lithena ngithunywe uShembe ubaba ilanga. Kodwa futhi angizange ngambona mina ubaba ilanga, ngabona ingilosi ngoba namanje sihleli ingilosi. And those facts fanele nizazi noma sengafa, nikwazi lokho ngekhaya ukuthi umelusi sake sahlala nomuntu othiwa umelusi wakhuluma kanje futhi ngenhlanhla ngikhuluma lento is recorded iyohlala iminyaka ngeminyaka, nungizwa noma sengafa ukuthi ngathini. Angizange ngasho ukuthi ngumprofeti, angishongo ukuthi ngumprofeti. Angizange ngasho ukuthi nguShembe, angaze ngisho ukuthi nguShembe. Ngathi ngingumfundisi, ngingumfundi kaShembe. Kwasho ingilosi lokho yathi wena ungumfundi kaShembe, uthunywe uShembe. Angizange ngasho ukuthi ngihlangane noJehova, ngifuna uqamba. Angaze ngisho ukuthi ngihlangane noJehova, angaze ngisho ukuthi ngihlangane noJesu, angaze ngisho ukuthi ngihlangane noMose. Ngathi ngihlangane nengilosi. Njengoba namanje nje konke sikukhulumayo sithunywe ingilosi, angaze ngisho okunye. Na kusukela ngo-2010 kuze kube manje angaze ngisho okunye. Ngaze ngisho ukuthi ngihlangane noJesu, ngihlangane noMose, ngihlangane ukufika uJehova kimi. Ngisho lento eyafika kwafika ingilosi kimi, sihleli nawo namanje. Ingilosi yathi uthunywe uShembe ubaba ilanga. Ngisho abantu bakwaShembe bengangithuka beshoni, kodwa ingilosi yasho njalo. Akanze ukuthi noma ngaze kube ngithuke izingane zakwaShembe kubesho lokho nalokho. What do I care? I don't care. Because I know what I'm doing. I don't care. Baba ngatshelwa ukuthi ngithunywe uShembe ubaba ilanga. Noma abantwana bakwaShembe bayangizonda, noma umndeni wakwaShembe bayangizonda. What do they know about heaven? What do I know about what I know? They don't know anything. Imini engazi. Njengoba ngilapha ngiumelusi, yiko ngiyengibhalti umelusi because kwasho ingilosi yathi ngumelusi. Futhi yasho specifically yathi umelusi wezimvu zikaShembe. Amen. I can't change that. Ngisho-ke ukuthi it is very important ukuthi into yenu ni-understand. Into yenu ni-understand. Ningaveli nje namakhambi umuntu sekubuza ngento awusazi ukuthi uzothini. No, mina ngiyazi kahle yonke into ngoba angizange ngaphupha. Hayi nokuthi mhlawumbe ngaba nesibonakaliso. Lapho sengizofuna abantu ukuthi bengichazele isibonakaliso ukuthi sishona. Angize ngaba naso isibonakaliso. Anginaso nje isibonakaliso. Njengoba ngithi ngihleli nengilosi nje ayifiki ngesibonakaliso. Vele ifike ingilosi ihlale nathi xoxa nathi. Sikhulume sibuze sibuzayo. So wathi baba ilanga sinte ngalutho emhlabeni kodwa ezulwini sinte enkulu.
nangisho njalo ngithi lapha emhlabeni njengoba sihleli lapha asiluthe emhlabeni abantu basithuka besho yonke into kodwa ezulwini izinto enkulu kabi manje ezulwini singenisa ibandla zonke iy'ngilosi sigijima zizela. Amen. And that's a fact. Manje ngena inkonzo lapha we can be few here kodwa zonke iy'ngilosi zigijima zizela ngoba sikhuluma into yasezulwini. Inkosi kusesele. Amen. Inkosi kusesele.